Program Director, ngibonga ithuba, ngicela ukubingelela ukhansela uKhuzwayo, uyena engimbonayo kumakhansela akhona. Ngibingelela umama udadewethu uMazuma from Kadisek nabo wonke ahamba nabo. Ngibingelela amajaji wethu. Siyabonga ukuthi nizokwazi ukuthi nibe nathi namuhla nizobona ikhono laseNdwedwe. Engicabanga ukuthi nizokwazi ukuthi niphinde nibalekelele abantwana bekhula kulomkhakha. Bese ngibingelela oSingabo, sanibonani? Sanibonani? Bangathi anijabule nje. No, siyabonga kakhulu program director ngalesi sikhathi. Mhlambe ngizoqala ngithathe leli thuba ngikhulume nabo abaze performer. Siyanotha ukuthi umkhandlu waseNdwedwe when it comes to amaciko unonile kakhulu. Lo mcimbi ke noma lolu hlobo namuhla sizolwenza ngenye indlela ngokujwayelekile majaji ethu. Indlela besiyasiyenze before ukuthi umkhandlu ubuye ufake imali la sithi khona sizokwazi ukuthi sinandise wonke ke amaciko abaye aperforme baye bekhona onsungulwana bebebathola. Kodwa ngenxa yokushoda kwezimali kuhulumeni kulokhu umkhandlu okwazanga ukufaka kwibudget yawo into kaMaskandi Festival. Kodwa saphuma ngoba siyazi ukuthi lo mcimbi uyathakaselwa kakhulu eNdwedwe. Sayokhuluma noDisek ilapho ke ebathe bona ngeke bakwazi ukuthi bawenze ngendlela thina ebesikade siwenza ngayo. Kufanele kube i-competition. Sakujabulela ke lokho ukuthi lo mcimbi akukho la esithi khona usezokwenzeka ngokubambisana ne-department. Siyabonga kakhulu ukuthi sithe uma sinqonqoza basizwa kwawukuthi ke fanele sithole labo abangakaze bathole ithuba. Ngoba lo mcimbi kaMaskandi Festival eNdwedwe siqale ngo-2018 kodwa ke iminyaka ibiqhubeka abanye bebekhula abanye babuye futhi uma ngabe sithi sifuna ukunika abanye ithuba bekuba ngathi abanye siyabacindezela. Kodwa ke ngokubona lo mcimbi iminyaka iyenzeka njalo besibona ukuthi nabo la besaqala nabo bebekhula amaciko ke esikakhulukazi kwigenre yamaskandi eNdwedwe ithandwa kakhulu. Asisho ukuthi amanye awekho kodwa sibona uMaskandi ngathi wona odlodlobele kakhulu. Siyabonga kakhulu ukuthi uDisek uzwile isicelo sethu. Umcimbi wethu uyaqhubeka nabantwana bethu bazokwazi ukuperforma. Kulabo ke abazowina siyazobahalelisela in advance ukuthi wonke umuntu ozongena estage azimisele. Sithemba ukuthi ufikile namuhla wangawina akusho ukuthi seliphelile ikusasa awenzanga kahle ingoba kufanele sithathe on the 3. So fanele sikhethe the best among the best. So akusho ukuthi uma wena ungawinanga namuhla kube kuphelile ngawe. Nonke kahle nobe nikwenile emehlweni ethu. It's just that ukuthi nje fanele sithole laba bazothola umklomelo namuhla. Siyabonga, siyathemba ukuthi umcimbi wethu uzohamba kahle. Simfisela inhlanhla. Thank you so much.